Ukunibingelela nje. Yebo. Yazi-ke la sikhuluma ngegazi elilodwa, i-DNA. Ukuthi efana into eyodwa. Angisenakho umndeni wasenziwa sihambile la, seshayile 3. Kodwa khona into engizothatha ngiqhuthi kancane kwena kwamncane. Khona into engiyithandayo mina. Uma ukhuluma ngokuthi thina siphelele sinakho konke ama-skills, onke amakhono akhona. Singenza noma ini. Uma ukhuluma ngokuqala amabhizinisi, ngithanda kabi uma ukhuluma kanjalo. Noma siqala isitokufela siboneke sokunyaka oqala ukuthi akuthengeni ukudla, kuthenga ukudla sport okay. Unyaka olandelayo imeli angathengi ukudla manje. Ekuthenga into ethize kwenziwe. Kuqala into encane ungayibonisa ukudeleka, ngiqala ngento encane enganakekile. Thina njengasila si-powerful kakhulu. Not ngemali, ngomqondo. Umqondo la ngaphakathi ungenza amabhizinisi. Ungakhi ithawini lonke leli. As long nokuthi ngaphakathi thina kukhona. Sengizobonga njalo. Kodwa ngisaqhubeka ngento engiyizwile kancane mbijana. Ukuthi kubalekile lokho. Ikona kufika ngihlaba kakhulu mina. Ngaze ngayibuza ngathi uqaqa sogcina sinikeze isikhundla esikhulu. Ukuthi qaqa awuhlanganise lesiport bahlangana abathina abantu. Akusho ukuthi wonke umuntu uyophumela kanye kanye. Ngoba sona amadlebe empongolo. Izovela kancane kovela kuqala abaqalayo abathize kuthiwe sebenze nesitokfela esithize kuba nento ethize. Sebethenga into ethize, sebethenga ithekisi. Lihamba lapha sebethe singenza noma ini. Umqondo awunamgomo uzofika. Mina ngiyathokoza-ke nje. Sengikhululeke nami noma kobaba bengizala kodwa ngicishe nge-age ngikubona. Sengikhululeke nje. Angizofihla kufanele ngazi kahle nje ngoba abaningi bafowethu ney'ngane kanje. Sengineminyaka ewu-56 mina. April 15 ngizobe ngiqeda unyaka 67. Ngivele ngiyishaya ihlombe ngingekho la. Ngiphinde futhi ngifresh ngathi ngicabanga nje ukuthi ngizongithola uFacebook ngifuna umuntu awungu. Ngoba ngidumale kakhulu indlela umuntu awunga i-team yakhe enza ngayo ngisupportayo. Ukuthi ngicabanga ukuthi ngizodlala khona amagame ngifuna amagame noma u6 ngizowadlala ngidefender singathola amagoli. Ngame ngiqhubisha ukuthi ngisikele ngizizwana ukuthi ngifresh kakhulu. Yebo. Kodwa ke la bafowethu before ngibonge nje ukuba khona kwenu nonke la. Ngizoke ngisho lokho. Be careful umndeni unjeni. Umndeni nomndeni unazo inkinga zawo. Kukhona umndeni nomndeni unalo izamba nelibolile. Ungathola singenza into siphume sonke siyi-happy sikumnandi senzeka kamnandi kube khona umuntu bonile ukuthi kunjani. Bonile kunjani. Afuna ukuhlephula le iqembana ukuthi alweceleni abe neqembana lakhe elithile. Ikhona ukucekela abantu phansi bangayi phambili. Ngoba ilokho. Esibecele nje lokho nje sibe nyushana. Ngoba vele phela masizwana kanje siwumndeni. Akusho ukuthi kusasa ngizothi mina ngiphelele ugesi nginikeza imali yekhalibrate. Cha, uphila impilo yakho ngiphi impilo yami. Kodwa masikhuluma sihlangana. Ukhonto esoyenza ebamnandi ngiyithandile into yakho leyana. Sihlangana sithi asenze into ethize singayenza yenzeke. Okay, mina kodwa ke ngibuyele emsebenzini engibizele wona la. Mina ngiyathokoza ngiyabonga ukuthi nifikile. Namsupporta umnikazi we-idea. Futhi naye ngicela ugculisekile la ihlezi khona ukuthi cha ngempela kusebenzile. Engathi next time kungenzeka kube kungcono. Nalapho bedonsa bedonsa inyawo bavele nabo ba. Ngoba vele siseyigazi linye nabo. Akukho ukuthi sothi sina no wena ufikanga futhi sikubuyela eceleni cha. Abavele siqhutshekwe nempilo. Ngoba siqhubha nempilo. Ngibonge kakhulu kumina bekhona. Futhi niyazi ke futhi ke ukuthi kulabancane angikhulumi nabadala nini. Abancane ukuthi mina ubhubhe nomdala. Yebo. Mina ubhubhe nomdala. Noma yini uma unenkinga nje ke somdala sengihamba ngenduku ungibize ngifika ngithi nayi mfowethu kunje. Into enjalo leyo. Ukubamba nawe komndeni, ukuhlangana komndeni, hayi ukuthi kucost imali ukuthi ube nemali ukuze ube semndenini. Cha, just wena unjalo. Ukuthi unani banana abanye akusebenzi lokho. Emndenini nasibukani ngeclass. Ukuthi siqala ubuzana ukuthi unani uhamba ngani ufuna umuzi onjani alona iclass la si-family phela. Ngibonge kakhulu mina ngithokozile kakhulu ukuthi sihlangane kanje. Mose uthinta nje lokuzana noJobeni
noMambethu bazi ngosini noMambethu bazi ngosini futhi ukhokho bazi ngosini wayesibiza njalo thina cele kuma uThedi nobaba ukuthi asehle siye kwakuvakashela kuningi engikwaziyo bonke labantu babala futhi ngibazi ngosini ngisho noTheban Mountain laba ngibazi ngosini nje futhi umlando wona vele senginawo umningi khona ngoba ngisho nethuna yakho umkhulu Dlomo ukhokujobeni mawulapha kuboma ingaphesheya lapha nje sokwafika umlungu kwa iplaza kanjalo kodwa likhona lapha namanje liyaziwa nje ukuthi kajobeni nambe ngikhula ngisha isuka napho khokho bani engisho ukuthi ukuzalwa kaHadebe yona iphutha ukuzalwa kaHadebe kuyisibusiso kuwena mungaziboti ubusisiwe futhi awuzazi uyakuphi uzalwa uqhamuka khona uzithembe wazi bakhona ukuthi banjani uqhubeka impilo njalo ngibonga kakhulu ukuthi ke nginikeze ithuba ibe right ngingakhohlwa organize kodwa okungcono nalokho khona ngisho futhi hayi ukuthi kumseni ngaqaqa ukuthi every year uma icabanga kwenza into sekuyena ufuna ukukhuluma ogcina phela seyi-own into yabona-ke ngibizile into kunombani la somlalela oshoyo kunombani ezingazala ekhaya one-idea ayivele siyi-support soyi-support ngibonge kakhulu Amen. Sibonge kubhuda esekufike emaphethelweni kafethu. Sesiza kulokhu sikuzele. Ukuyela sesunjini. Kodwa bekuthiwa ngicele abantu bahlale kanje ukudla kuzolethwa. Before sivale ngisacela umama Shanga sikhulekele sivale ngomkhuleko.